ngithi ngizobonga komkhulu ngizokwethula nawo umsebenzi wami Izindondo lezi bangabe umculi nje kaMaskandi usuneminyaka engaphezulu kwemibili ungenayo lento awuyena umculi kufanele uhambe uyekini ubuyele ekhaya uyosenga amahashi ngoba kusho ukuthi into yakho ukusenga amahashi awukwazi ngathi usukulethu yeke kuthiwa unazo Izindondo ngisho ngaba nemoto engakanani ngisho ngaze ube nemoto enombala obomvu noma enjani Munganazo lezi Izindondo awuyena umculi umsengi wamahashi sho yini lokho ngomfana wasuba wesakabuyela lena Indondo lena ibest Maskandi yesama isama ke emkhulu 11 active evela live ayitholo nombani umfana phela ngamane bemkhotha indlebe ayitholo nombani kuzoba ile ibest Maskandi yesatma shuthi lezi Izindondo zizombili nje zinkulu kakhulu mungenazo lezi Izindondo awuyilutho so bafuthi ngithanga uzoyithula kumkhulu bese phinde ngibonga futhi umkhulu konke angenzele khona le Ndondo umkhulu wayiprofita ngingaka nominate wathi fake ngiyithola sengiyitholile lena umkhulu ungivotelile ngo15,000 ngayithola beke ngihlule emfana ke la naye umuntu umkhulu wafanele ngihambe ngayo fortune Sentambo ngiyezwa kufana kunofana ukuthutha ina aircon vele phela musu kwakho indlebe umzimba uvela ubedumi awuzwa le uzwa kanjani khona igasi limele igasi lapho ngizobonga lezi Izindondo umkhulu nale moto nakho umkhulu angenzele khona bese ngiphinde ngisho futhi cha sizokhala lapha komkhulu ukuthi lapha entweni le yokuhlukanisa unyaka nanokuthi ukhozi bafowethu ufuna kwalokho ukuthi ingoma yamaze luyidlale mkhulu lokho ngayikhipha kodwa naye ibuye neNdondo naye futhi ngithengele nemoto shuthi kahle kahle kunezinto kumele singayinaki ezinye sinake njengoba nje noMaskandi bengekho kulento yokuhlukanisa unyaka awuMaskandi babanjwe ngophondo siyakhala lapho kodwa namhlanje thina sohlukanisa unyaka ngengoma zoMaskandi makuqala ngithiwa nje 5-3 bani makubona into abasobe ibala thina sofanga ingoma esiyithandayo ngoba sina ama-CD abaculi so nje mkhulu nazi lezi Izindondo lezi Sgwebo Sentambo lesiyaziyelela phela ngoba njoba isinda nje mkhulu lezi igolide yesama lena eyesatma ama-best Maskandi shutho banginazo zombili nje kubo bonke oMaskandi abakhona yimi uMaskandi omkhulu ngoba ngasekho nje umjengiseni sekusele mina sebengayimemezela ke nje enkalweni ke usho kanje yimi Maskandi omkhulu balethe baba akekho sebengayikewulela ke nje ngoba vele into yabo ukewula kodwa nje uMaskandi yimi odlula ngisho semthethweni odlula amakhosi lawo uMaskandi yimi hayi abakabekwa njalo yabo nje ayikho inkosi ongavele kugibela umuntu ayikhotha indlebe kushuthi nje lonto into engekho yimi inkosi uMaskandi bafowethu balethe baba Sgwebo usefikile ekhaya lapha empangeni emeva mhlophe uSgwebo lento ayenze namhlanje utshengisa ukukhula ukuthi usemdala futhi useganile uSgwebo nayi ring utshengisa kwakho ukukhula utshengisa useyisakhamuzi futhi utshengisa ukuthi umsebenzi wakhe uyawuthanda ufuna ukuphumelelwe phambili ube washo ke uSgwebo wathi baningi abantu abangakuthatha phansi lento ayenza mhlawumbe bayibukele phansi kanti yena uyazi yamphumeleliswa ngizobingelela nonke nina abalandeli bepage baka 3 second ngizobingelela kakhulukazi ke manje ngibingelele indlu enkulu kaZulu nina besilo ngibingelele undunankulu ngibingelele uminister uhulumeni wonke ngibingelele nezimeya kuma local municipality bese lapha ke ngibonge kakhulu nakuSgwebo Sentambo lento ayenzile namhlanje ukuthi afike lapha ekhaya emeva mhlophe ezokwethula lezi zinto ezinhle kangaka nezinto ezinkulu kangaka kufanele sikushayele ihlombe lapha enikhona nani bese kuthi uSgwebo ngimnikeza isibusiso ngalento ayenzile ukuthi umsebenzi wakhe lona ukhule njalo futhi uSgwebo uzoshaya unyaka engicabanga ukuthi mangasho uphozi lenza ubulungiswa lokuthi ukwazi ukuthi yena bengabanjwa ngophondo ngoba bazobika ukuthi abaphathekile kahle into eyenziwe ukhozi FM ekubeni silithanda sonke ukhozi ukuthi kunele kungakhethwa abafana laba abanye bese beyahlukaniswa engabe bona mabenza ubulungiswa benze ngcono uMaskandi bemenze one side bemenzele ilongana yakhe uhlelo lwakhe top 10 yakhe benzele ezinye izinhlelo so bafuthu ukukhala kweni lapha anizile ngoba nizobika lapha ngoba nizeze njani ngizolimaza abaphathi kahle ngoba manje abaphathi nabahleli balento bazogcilazeka mabengayilungisi lento ngonyaka ozayo ngoba nizobaceba ngoba kahle ukhoza kulona lo muntu lwesizwe futhi abantu wena ngabesilo bebonke futhi ke lento eniyenzile sizozama ukuthi silungise sizoyikhuluma ngoba
ukuyikhuluma kwethu sizozama ukuthi ke sibabone abaphathi sibatshene ukuthi asiphathekile kahle ngonyaka ozayo bake bezama ukuthi bayilungise lento asebeyunile ngoba bahlukanisa isizwe. Okokuqala bese kumnandi kabi sibuyisana nabaculi kudlalwa ibhola ndawonye kodwa manje thina sezukwazi ukuthi kusetshenziswane kahle nabanye abaculi kwazi nje bazosithatha bazosihlukanisa singakuvumile lokho ngoba nabo laba abanye siyabathanda kodwa thina sikhala kulabo abantu abasuke behleli izinto beyisungulile. Lelo daba ke sizolisebenza ngendlela ezosebenza ngayo ngoba kusasa sosusumsindo sithi ayime lento bese kufuthi kuba nokukhuluma futhi. Ngiyacela ke phezulu kubaphathi mabefuna ukuthi umbuso wabo ungabi ngowesikhashane abayilungise lento yokuthi abaculi besintu futhi ukhozi ngolwezulu. Ngiyazi ke phela kwaku uRadio Zulu kwase kushintshwa sekuthiwa ukhozi ngoba shuthi yithi vele phela inyoni. Ingakho ke ngithi cha angixabani nani kodwa ngiyacela namanje ukuthi ilungiseni. Sgwebo ngizokubongela kakhulu imoto yakhe inhle kakhulu le monto lena egitshela uSgwebo sengibuya kuyo phakathi imoto ekhona i-econdi right yakhona ingishaya kamnandi imoto engithe mangena kuyo phakathi comfort fresh futhi ayina number plate uyayibo imoto le etshengisa ukuthi iphume esitolo manje Sgwebo ngibonga kakhulu mfowethu sicela nje ukubamba ithanga. Ngibongelela kakhulu lento oyenzile phakathi kwalamagceke futhi ngicela kakhulu kuNkulunkulu ngicela kakhulu noShembe ngicela kakhulu namakhosi akithi wonke kwaZulu nalele phansi nangamaqhawe noshaka uqobo bavuke bame ngenyawo unqobe udle ngayo lo mculo wakho nalabo bantwana nize niwelele phesheya kwelwandle ngizokunikeza leso sibusiso manje ke Sgwebo ke ngiyazi ukuthi endimeni ezomculo ziningi inkinga kodwa lezi ingane ezincane ifuna ungayinaka ngoba wena usumdala usushadile. Ingane mayifuna ukupotela ibuke nje ingane ifaka ku-voicemail kodwa ngoba ziyazi ukuthi ihawu futhi uyashaya. Lento oyenzile Sgwebo inhle kakhulu lento utshengisa ukukhula. Ngibonge kakhulu futhi ngikubona kuyi-former president futhi kuyokwethula lo msebenzi uhambela abantu abadala ukuthula lo msebenzi. Into engikuthandela yona Sgwebo namhlanje ngifuna ukuthi ke ngibeke lezi indondo zakho ngitshena abantu ukuthi ngikuthandelani ngitshena abantu uSgwebo ngimthandelani ukhuluma iqiniso ngqo. Bekunomcimbi laphana yena eThekwini washo wathi yena lokho akhipha ingoma abamqashi iqembu elibusayo wabatshena iqiniso. Lokho kwangijabulisa Sgwebo watshengisa nje ukuthi uyakwazi ukuthi ulimele iqiniso wesaba uloni igwala. Ngiyabathanda abantu abazinsizwa njengawe ngoba lesi sizwe nalomculo ngeke sisule singabumbene kufanele sibumbane. Lokho kubanga ukuthi ningaselekthwa lapha ngokubuka kwami ngokuhlaziya kwami njengoprofessor ukugwala siyesatshwa kuyaziwa ukuthi siyasupportana kakhulukazi amabhinqa makuthiwa nje khona usengenile lapha buka nje manje ngikhalelwe izingane osigabisa bakhalile ngoba babeselective ngakhalelwa ngoduma kahle ngayo lento ziningi ingcingo ziyangena ngithi bafuthi kwenzeni ukulungiswa lento eniyenzile nonile nje impela kakhulu. Ngizoba ukuthi makuhlukana unyaka abantu badlalile ngayo noma kwenziwe siye kwesinye station ngcono siyocela thina ukuthi ake ngizame ukuthi nisinake thina singumculo kwaMaskandi kuzosukela lo 8 million wenu ubusiyadilitheka kanti lento asifuni. Zamani ukuthi niyilungise lento nina nisuke niphethe manje ngayilungisanga lento yokuthi nivalele amanye amajongo ngaphandle ningawenza bumbane umbuso wenu nokuhola kwenu lo msakazo kuzoba isikhathi esifishane. Anginisongeli futhi anginifungeli kodwa lungisani ukuze yonke into izohamba kahle. Uprofessor lokhulumayo u3 second ngiyacela kakhulu ukuthi nilungise lento Sgwebo. Uyabona ungabanaka abantu angithi kuze kuthiwa yena izikhonkotha elungana ehambayo hayi unemonto enhle kabi indoda hayi inhla ke